Amen bazalwane. Indabukela umuntu ukuthi makuhlatshelela ngahlabeleli. Izolo ngeke ngathi mangishumayela ebusuku eCape Town. Ngathi uma ngihlabelela ngibona kwehla ingilosi eziwu-23. Ngabona kwehla eziwu-3 ezikaSathane. Zihlangabezana zikababa uNkulunkulu. At the same time ngithe ngisahlabelela kunjalo bazalwane. Kuye kwajika umuntu ngimthandazele wafuna ukudla ingane yakhe encane. Ngenxa yokuthi ebekhona umbathi ubonile. Ngenxa yokuthi ngaleso sikhathi uNkulunkulu ebeseliselwa noSathane. Uma njengamanje sihlabelela kunabangafuna ukuhlabelela kodwa ngibona that spirit iphinde futhi ilandele. Uyobonga baba. Sondela baba lo muntu. Jesu angimbonanga ofana naye
YAMASUNDU beshumayela bekhuluma abantu belele lo muntu umbukweni bebukisana benza ijoke ngami angele ngifunda umoya engcwele ngihamba kwelinye izwe uma nje manje ungangibuza uthela ipivesi elifundiwe angilazi kodwa lokho nami ngaphiwa khona nami ngiphela uzongivumela nje ngithi 1 2 1 2 1 2 ngifuna ukukwelapha but ukukwelapha kwami ngeke ngikulaphe entweni eziningi kodwa ngiyokulapha entweni eyodwa ishe kuhlupha ungangivumela yini amen ngiyavuma Krishna uthuma yayibele kimi mangiloke nami ngimile la beloke bekhuluma bangiphelezela ngomoya ongcwele ngolele ngisathi akomoya izolo ngithinte kakhulu uDomolongolo kimi angikhuleke ngifuna imoto eyicaravela esilver grey amen imoto kabani imoto yakho bekumele ngabe register uNJ amen kodwa iUND amen uDomolongolo le moto since wayithe le moto isiqalile iyakuhlupha hayi kancane kakhulu yes kakhulu namhlanje unenhlahla ngiyayithanda le verse amen nawe Jerusalem awuminya amen nawe sithelo sikaJehova awuminya amen kodwa yosiza lo muntu inkinga yakhahlala ebhekane nayo amen akukunika ngizokuthinta baba kule moto yakho umuntu qeda kuyithenga ngangekho amen 2021 njengoba manje siku 2023 amen le moto uke wayithenga wahamba nayo waye emakhaya amen ba drive waye South Coast amen mkhulu usekhanga ke yazi mawufika khona wangena wagibeza omama babe babili bathi sicela emotweni nathi sifuna ukenjoy imoto yakho amen auntie mawubabili amen wena wangena endlini mawungena kwakho isango lingena kanje ebese uthika kanje imoto ihlala kune carport emhlophe imfihle ngaka amen lalela kunenye futhi imoto esemakhaya bayagcina ipakile ekhaya amen emakhaya lalela ke mina ngixoxela hayi ngiyabezwa bayahleka ngilalanga ngiyalandela ngomoya ongcwele ngiyawulandela isisumoya ngifuna ungitshele kahle uNkulunkulu besethi kimi angitshele bakuthi imoto yakho izokuginqa mawungakunakanga futhi ulimali ngoba isike yacishe yakwenza lokho ngolesithathu lwesiphuma yenza kanjena ke baba buya baba uSiphiwe izala buya Zwi izala buya noBhana izala buya mama Mhlabela izala ngifuna ukukusiza mina manje amen mkhulu
Unwontu ubani ohlakaniphile ngapha kwintsha. Ubani oclever la. Manje wena mfana yini? Woza mfana. Yababona labantu labo. Bonke labo engibalisa. Amen. Imoto yakho ipake ngenhla ndo asemzini omkhulu. Lalela. Ngifuna uhambe nabo labantu manje. Nenze lento engizonitshela yona. Manje. Uma nifike emotweni ningene. Driver seat. Yes. Amen. Yabo lento yokuqhamela le. Amen mkhulu. Phezulu la. Yeka, yabo lento yokuqhamela le. Amen. Niyeke headrest, headrest. Niyeke. Phezulu kwi roof. Yes. Kunala kunento ukuthungiwe kahle kanje. Ike ngitshela yes. Ma, ambani yakho. No ngitshela ukuthi nibe nayo. Awubo makhabela ukazela. Na undodakazi isihloko sami ba. Sishilo satho dlamini bona baphethi. Fire. Everybody back. Akuvula yena umfowethu angathi mhlawumbe lento ingafike nathi. Vula wena impela. Sekonto ethu. Yabula. Nathi. Yini kanti? Nathi khona indlela. Hayi. Jesus name. Ngibona. Umuthi basophuma. 234. Khona akusekho konke. Akusekho konke. Hayi sikubhekisi. Ala so. Akuspect. Isizana. Akukho. Camera iyabona bese ngaphethe lutho. Hayi bese ngaphethe lutho. Akasona ama camera. Khona lutho. Hayi khona lutho Ubona lo. Lapho umuthi. Mana ke vasimlinda vala imoto yakhe. Saba na mina uvela. Nawu. Semoyeni. Uthi usiza ba. Semoyeni. Hayi. Mina ngisemoyeni. Bazokubula akho ke. Ngoba lo muntu sibuye nawo uphila. Semoyeni awusizile phela la. Ezogijima nami isikhethe ngisibafeni sibela le. Hayi. Hayi. Sibantshela abantu asabethe. Sebehambe Semoyeni ngabantu. Semoyeni. Asambe sekumkhulu. Semoyeni Sizakala. wena uphila mkhulu lethu. Endasinda kathina. Akudlalwa la. Mina ndaba ngoba sesembathi Akudlalwa lapha kehlala. Ohamba boshona. Ngabe kwenze lutho. La usibuye nawo uthwapha. Semoyeni. Hayi. Bonakele. Hayi. Hayi.
Amen bazalwane. Amen. Sithe ubaba ayivulelele imoto yakhe. Uyabona siphethe ukuthi Jesus. Savula lapho kusho khona mkhulu phekwayo ekhanda lakhe lapho siqoqela sathi watholakala la kumuntu. Lalela baba. Ubani umuntu abathi umbongeni? Yes, mina imbongeni. Ayi. Yena ngeke kamera indawo. Isekhona.
into efuna ukudinga efuna ukubulala laba abantu abangene emotweni yakho uyangizwa ngithini umama kaMelusi mayibiza ubizwa ngoMazulu akaZulu uyangizwa ngithini wangena emotweni uthi umoya engcwele masike silandela ngomoya engcwele la bathi bengena oyedwa wabo lo engithi uMazulu wayekade egqoka iskipa se-DA ukusigqoka wathi umoya ingcwele baba kunamalanga kade ekaliwe njengoba sibheke njengomuntu angathi-ke kufanele wena udlule ezweni lasemhlabeni uthi umoya ingcwele ngiyadideka uma ngibamba isibongo sakaZulu ngoba uvuke sekambokazi angazi ukuthi kambokazi kuphi lapho uhlobana kanjani kagogo lalela uthi umoya ingcwele baba ayikho into ozoyenza noma into ozoyikhokha kunohambo kade senivumelene yona nenyanga yaseshowe kade kumele uye kuyona ngoba unayo le nkinga yokuthi imoto yokuphela imoto kunomuntu ade uvumelene naye ngoba kumele uye kuyena wathi lungisa imali engango-9,000 imali uzoyithola kusasa bese ngolwesibili uvukela khona ungamsaya le nto yakho iphelile uyangizwa lalela baba namhlanje ngoba ngitshela ukuthi without any cent uyangizwa ungayimosha imali yakho uma ufuna ukuyimosha kodwa imali imoto yakho nayo uyangizwa uyangami bekumele sihambe siyofika ekhaya masifike ekhaya bebhale kuphuma inyoka ephilayo straight inyesaba inyoka uyangizwa ukuthi kunenyoka ephilayo umele zophuma ekamereni lakho uyangizwa ukuthi bathi Jehova yazi makusandela ngomoya engcwele la ukhona umntwana omncane onezinyanga eziwu3 osanda kuzalwa uyangizwa ukuthi wathi umoya engcwele umzukulu wakho igama lakhe bathi usaziso usaziso uke wathathwa wangathi uyisweshowe eshowe la osufanele ukuthi uyosizwa khona wena la ovumelane khona nomuntu ngefoni behambe waqala kwawusizwa usaziso ngoba kunenkinga ekhaya lekhakhayi lakho lifukwela phakathi bathi Jehova asilandele kakhulu naye manje lokho uthulashwe lo mntwana akalashwanga njengomntwana ongathi yazi singafuna kodwa ingane yakho entombazane angizwa ukuthi masifuna kodwa sifuna lo mntwana oyintombazane ngithi mina kanti umithe kanjani wathi ungongele lo mntwana akakhuluma iqiniso udlwenguliwe belikhona into ngathi isiso esihlale ngokudlwengula wena le ndaba bewayizwa kodwa uma uyizwa awuyizwanga ngaye straight uyizwa ikhulunywa ngabantu uma uthi uyamhlalisa phansi kwamfuthi namanje izinto kodwa azihambi kahle yomoya ingcwele kimi asilandele kakhulu kodwa ngempilo yakho baba kube sengathi namanje nawe uhluphekile angazi mina lo baba uzalweni kodwa uvuka kimi kodwa ukuthi mangifune unyaka ka1968 ngoJune July ngazi mina July 7 wathi umoya ingcwele ide yakhe wathi Jehova ikhona into emakabi besithinta umuzi wakhe lo baba kube sengathi namanje siyalandela beloke bekhuluma kodwa ngamasonto wathi umoya ingcwele ngezwa mina udlule ezweni lasemhlabeni wathi umoya ingcwele asikhuleke yabona abangithi mabathinta isigubhu kathi manje bathinta isigubhu kakhulu bathinta isigubhu umoya ingcwele akasithinte kakhulu isigubhu ngoba ngicela wena impilo njengomuntu angathi ngaze ngihleleke ngisho nomntana wakho wathi umoya ingcwele le nto leyo uyithathe uyishise bese uthatha umlotha wakhona kube sengathi uqhela ngithi ngathi imoto yakhe angazi ngingathola ngathi umenzisi manje bese ngathi iyashiswa le nto iba umlotha bese ngathi lo mlotha uyathathwa bese ngathi uyosebenzisa emotweni yakhe baba ngeke sikubhabhatize kodwa lokufuna ukuthi ugeze ubuso bakho ngela manje uyangizwa ukuthi ugeze izandla zakho bese ugeza nobuso uyangizwa ukuthi ungawisela ukhiye phakathi ugeze izandla ugeze nobuso baba kube sengathi manje kodwa engathi kodwa siyayixelela kuyena lo baba ake ngisondeleni bazalwane bese simhlabelela sithi kuyo bo bana
makawulobola walobola umuntu abathi uMatha igama lakhe umoya ongcwele mayilobola lo muntu wangathi zikhona ibizo ezakhishwa abakubo kamfazi uyangesithi kunezitha abakuthengela zona zokudlela wathi umoya ongcwele njengamanje lesitsha salahleka wathi umoya ongcwele masilahleka lesitsha asiyangidida lento ngoba ihamba ngelinye ilanga uthi my driver uthola isitsha sakhe emgwaqweni kunemenemene likamama anokuphila nalo lo baba masithi siyalandela kakhulu ngomoya ongcwele wathi uJehova baba noma niyangidida lento ngoba kunenyanga obekumele ube singathi uyayipaka ekhaya engathi yalapha uphinde lento iqhubeke uphinde ulandenye uphinde iqhubeke wathi umoya ongcwele sekugula nabantwana manje bagule baphinde baqale phansi baphinde bagule wathi uJehova le moto ungayidayisi ngoba besofisa nokuthi mayifike enyangeni uyoyipha yona ethi nyanga thatha ngenzele noma yini ofuna ungenza kodwa ngiyakupha le moto ungamphi baba le mali le moto yakho ungamphi wathi umoya ongcwele njengamanje sekudingeka ukuthi uthola abathandazi benjengathi bangahamba bayogida phakathi ekhaya wathi umoya ongcwele befike bengathi bayathina ngabe usibuya khona bengizomnika usibiya ngithi sibiya awuhambe kube sengathi namanje ikhona into ayoyenza ekhaya la kwakho uyangizwa ufike kodwa bese ngathi uyaphila baba ukondela ithenda azosayina maduze kunomsebenzi omkhulu okumele usayine ngoba unenhlanhla okuthola amamiliyoni njengomuntu engathi mangamkhulekisa katheli ilanga nawe ungabuya kwesengathi namanje uthi no manje ngizobonga futhi wena baba uJehova ikhona into engididayo manje lokho wathi uJehova wena baba sizokukhulekela kakhulu wathi uNkulunkulu namanje ikhona into ebuya besathi ivusa iforum njengomuntu engathi kunabantu abakusebenzisa kakhulu angazi noma wakwathola ithenda lokulungisa umgwaqo yini noma wakwathenga into wathi uJehova kunabantu abangabedela ngokubona abake bamsebenzisa kabi njengomuntu engathi wagcina lo baba ngathi ufuna ngelibhamu wasuke sebaleke endaweni yasePostorasi eJohannesburg wasuke sebaleka wena baba siyokhulekisa ngoba into kade ikubuyisela izinto zonke nayi lento kanti iyona positive esimeni saphakathi wathi umoya ongcwele kodwa ngibuye next week kube sengathi ngo-Good Friday ungabuya ube ungiphathele indwangu eyelo ngapha iphinde ibe mhlophe ngapha kube sengathi indwangu yakho ezothi thina nama emotweni uhlale uyibekile noma uhlale ngasendlini uhlale uyibekile lento iyona ezokuphebezela izinto zakho uNkulunkulu akubusise